Umuntu angabonga support i-Transformation Live ifike ku 100,000 subscribers manje. Okuyi achievement enkulu ke leyo. Ngaphandle kwenu ngaba kwenzakalanga lokho. Siyacela ukuthi nabane intori abafuna ukuyishare nathi beyithumele khona WhatsApp beyithumele ngendlela yakhona sikwazi ukuthi sisazonilethela nezinye inhlelo ehlukahlukene sisahlanganisa nje sisahlala phansi sisabuka nanokuthi ke ezinye izinto ezidinga uxhaso esingenalo thina ukuze zenzeke kahle kukhona nje into esicabangayo ukuthi siyenze ngoba kule platform esinayo ziningi izinto esingazenza ngale platform esinayo ezinhle ezokuqwashisa nezokuthi ziningi kakhulu kodwa nje nizoyibona kodwa noxhaso salidinga ngoba asinalutho akwenzeki kahle ezinye zezinto singenazo kodwa ke siyethemba ukuthi ngamandla nje kaNkulunkulu sizokwazi ukuthi sigcine sikwazile ukuthi sinilethele ngalendlela esifisa ukunilethela ngayo. Mhlambe ke umuntu sesiphetha kune yebabulala nabantu eSouth Africa babulalana ngize ngishaye uvalo ngoba kwamanye amazwe ayikho lento ikhona kwamanye kodwa kwamanye ayikho ikhona kwezinye indawo kodwa kwezinye ayikho indlela ababulalana ngayo eSouth Africa abantu ngibe worried ngezingane ezibulawela abazali bazo bephambi kwazo ngoba isikhathi ngiyakhumbula nje khona udaba engikalibona la inkundla zokuxhumana lo mama walapha waseshobeni lapha eRichards Bay emzingazi okuvele kwafika inkabi yamdubula phambi kwengane yakhe washona. Mucabanga leyo ngane kuzokwenzakalana emva kwa ukuthi sekushona umama wayo. Angicabanga ukuthi ngiyazi ukuthi makudutshula umuntu endaweni washona kwadutshula umuntu endaweni washona wadutshula umunye kule ndawo washona kuyangcwatshwa nje bese kuyadlula kuphelela lapho. Angazi uhulumeni ngenza lophuhlelo lokulandelela nje zonke lezi ingane ezashonelwa ngabazali bebulawa zibuka. Angazi ukuthi likhona yini uhlela angalenza ukuthi lezo ingane ezithola ukulapheka mhlambe izithola icounseling ithole into efana nale ngoba ezinye inkabi zitshaleka lapho ezinye inkabi zitshaleka lapho ingane ikhula yabo nje ngangakhuluma ngodaba lwenye insizwa yaselindelani kwaMashu insizwa eyagwazelwa ubhuti wayo washona ina 3 years umfana wayena 3 years wagwazwa ubhuti wakhe washona umuntu amgwazayo wagwetshwa wahamba odonsa isigwebo wasiqeda waphuma ngo2017 2018 2019 2020 2021 2022 2023 2024 December njoba disingise ku December lo mfana wayena 3 years wasuka athatha isibhamu wadubula lo owagwaza ubhuti wakhe ngesikhathi esena 3 years yena semdala phela manje una 20 wathatha isibhamu wadubula umuntu lo mfana oboshiwe wagcina eboshiwe yini itrauma yenzeka 2007 esemncane so angazi ukuthi uhlelo likahulumeni noma lukhona mhlambe emingalwazi lokuthi uma kunabazali abadutshulwa noma abagwazwa noma abanqunywa phambi kweingane ezincane kube nokulandelela ukuthi lengane encane ithole icounseling efanele izibe right. Angazi ukuthi lento ingenzeka kanjani ngoba inkabe eziningi zitshaleka lapho ingane ishonile ngabazali bebulawa ngabantu phambi kwayo ayingabi safocus ngisho esikoleni leyo ngane ifocus yayo nje sekuthenini mangeke ngafika kule age le ngiyasithatha isibhamu ngiyiphindiselela mayise iyaqala kuyathatha isibhamu hayi kusuke sekuphelile ngayo. Thank you.